liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela isitima samampondo babamkhulu mkhulu phakathi zonke izindaba ezazixoxwa khona phela emandulo okwakufihliwe kuzo amagugu abo abantu abamnyama imithetho amasiko izeluleko kwakufihle kuzo phela izinganekwana ezazilokhu ziqanjiwe yibo phela obabamkhulu bethu iminyaka ngeminyaka kusukela emandulo njengoba igumgedlela lekhulumile ngayo inganekwane yalo isabatha yasemandulo naye uShembe engakafiki kulelizwe yonkosikazi owaphanyekwa enyangeni owayitheza inkuni ngesabathi nazo izinganekwano lonwabo nentulo intulo eyayigijima igijimile ukuthi iyotshela uNkulunkulu iyobikela abantu ukuthi bazokufa ithathe umyalezo osuka kuNkulunkulu unwabo olwahamba kancane lalibala ubukhwebezana lobo osabudla wena namhlanje kwakungashiwo phela bona ubukhwebezana kwakushiwo izinto eziyimbambezela njengoba kuze kube namhlanje umuntu esabanjezelwe yiso isiphambano njengoba ethunywe lapha emhlabeni ukuthi azolungisa wona lamaphutha asemandulo ulande nobabamkhulu bakho abafela kuzo lezi zimpi zasendulo uphinde bacelele lentethelo ubageze ngoba bona abalitholanga ithuba lokuthi bebone uNkulunkulu lona onguShembe ngoba uShembe wafika phela sekuphele nayo impi yamakhanda kodwa wena usalibele yilobu bukhwebezane obuyisiphambano njengayo indoda yazo izinsimbi leyo ndaba phela yenye izindaba eyabhalwa yibo futhi ababhali bezincwadi eyayisuselwa kuyo futhi inganekwane eqanjwe yibo obabamkhulu le ndaba yendoda yezinsimbi okwakuthiwa yayisebenza eGoli le ndoda yayisebenza iminyaka eminingi lapha eGoli ihola yona phela imali encane ngoba phela amabhunu namangisi ayibagqilaza abantu ebaholela imali engekho ngaleso sikhathi mawuya emsebenzini khona eGoli uhamba ngazo izinyawo uhamba ulala uvuka endleleni umbethe lona ijazi lakho noma futhi usewugoduka wawuhamba ngazo izinyawo uphethe sona isagila sakho bese umbatha lona ijazi lakho lapho uthi khona mawusulele uzimboze ngejazi isagila sakho usibhekise ngalapho uzoqhubeka uye ngakhona ukuze ungaduki njengoba abanye babegcina phela sebebuyele emuva aze abone ngesikade ukuthi kungani ngingafiki ekhaya kanti usebuye wajika wabuyela emuva le ndoda yezinsimbi okuthiwa yathi uma isebenza kule mboni ingasagoduki ukuya ekhaya iqongobezela imali yenzela ukuthi mayifika ekhaya yona ingabe saba nosizi lokuthi ilokhu ibuya izosebenza eGoli izohamba isihamba isikanye le ndoda yabuye yaba necebo lokuthi ixoxe nezinsimbi ezizosebenzisa ekhaya yayiziqoqa kancane lezi zinsimbi izifaka emasakeni yonke inhlobo yezinsimbi uwohlohlo bazo izipikili kugcwele kulamasaka izipikili ezindala izoqongqothela ngazo phela emakhaya aze agcwala lamasaka alendoda kwafika isikhathi sokuthi nayo imali eyayisiyibekile yenele ukuthi izokwazi ukuphila mayisifika emakhaya iwuzuzile umnotho izofike ibe yisicebi futhi iphelele phela nangamathuluzi njengoba kade lokhu iwathatha lapha embonini angeke isahlupheka ngokuthi ithenge kakhulu izinto ngoba izithathe lapha embonini yahamba le ndoda iphethe lezi zinsimbi zayo ifake isigodo sayo kule mithwalo yawo isigodo esiwumqala isifake kuleli saka ngapha yasifaka kuleli saka ngapha yasithwala emahlombe yabe sihamba ihamba ihlabelela kamnandi ingoma yayo ukuthi seyikhululekile ngeke saphinde izogqilazwa ngabelungu lapha embonini ngoba inemali kanye nazo izinsimbi zayo
yahamba inqamula kuwo wonke amagquma nembango yakhona eGoli, inqamula amathafa nawo wonke amapulazi. Yahamba njalo le ndoda kulapho yahamba khona yaze yafika kwenye izindawo, ilapho yafika khona yakhalakathela emgodini. Isenkangala, akekho noyedwa umuntu oyolizwa njengoba yaphoseka kulo mgodi. Lo mgodi kungenzeka ukuthi wawumbiwe yiwo amabhunu ngenhloso yokuthi ayifuna ukukhanda imayini. Kodwa athi mayibona ukuthi awakutholi lokhu akufunayo, asheshe ayeka aseyobumba kwenye indawo. Le ndoda yampongoloza phakathi lapha emgodini icela usizo ingakwazi ukuphuma. Yampongoloza ubusuku nemini ikhala phakathi kulo mgodi nawo amasaka ayo ezinsimbi nomcebo wemali eyayiwubekile. Angalithola usizo, kodwa ekugcineni ngenhlanhla yayo kwaqhamuka owayelusa izinkomo. Ngalesi sikhathi izinkomo zazelusekwa ekudeni nayo imizi, kwakuhanjwa amabanga amade lapho abafana babesuke beluse khona, beze bephinde bekhande namadokodo belale khona ngenxa yokuthi kwakukude emakhaya. Belandela amadlelo amahle lapho besuke bexoshwa nayiso isomiso ngasemakhaya, nanokuthi emakhaya phela kwakulinyiwe kakhulu amasimu. Izinkomo zazingafuneki ngoba zazizodla amasimu. Lo mfana wayelusa izinkomo wathi mayezwa izwi lendoda elalimpongoloza emgodini, wabe sesondela mayathola umuntu. Yazikhalela le ndoda icela usizo, khishwa lapha emgodini, ifuna ukugoduka, ifuna ukuya ekhaya. Wazama lo mfana ukuyisiza le ndoda ngokuthi enze isibopho sabo utshani. Wasiluka lesi sibopho sakhe saze senela saba yintambo ezofinyelela kuye lo baba. Wabe eseyazama ukumdonsa, wamdonsa lo baba, kodwa lo baba wayesinda kakhulu ngendlela eyahlukene. Ilapho lo mfana aze abophela isibopho kuyo inkabi yakhe ayeyilusile ukuba kulekelelwe lo baba. Wathi lo baba uma ephakama saqashuka isibopho, yakhala phansi indoda futhi emgodini. Lokho kwenzeka izikhawu eziningi. Lo mfana elokhu ezama ephinde esixhume kabusha isibopho. Ilapho aze abuza khona ukuthi yini kanti le nto uyithwele esinda kangaka. Ilapho kwavela khona ukuthi le ndoda ithwele izinsimbi. Wayincenga umfana ukuthi lezi zinsimbi ayihlukane nazo ukuze izokwazi ukuphuma lapha emgodini. Le ndoda yayenqaba ukwehlukana nezinsimbi zayo ukuthi lezi nsimbi isihambe ibanga elide kakhulu nazo, futhi sizibheke iminyaka eminingi ifuna ukugoduka nazo ekhaya. Kodwa ekugcineni le ndoda yenza sengathi iyavuma ukuzishiya izinsimbi, kodwa yaphinde yathatha ingxenye yamasaka yakhuphuka nayo. Isikhalela ukuthi okungenani ayifike nembijana yezinsimbi ekhaya. Waphinde wathi esesixhumile umfana isibopho wabophela enkabini, wayidonsa futhi indoda. Wathi sekusele kancane ukuba iphume emgodini, umfana wayibona ukuthi ayihlukene namasaka, kanti yilapho isizoqashuka khona isibopho yakhala phansi futhi indoda. Umfana waqala ukufikelwa ukwesaba manje ukuthi nali nelanga selishona, kumele phela abuyele ekhaya. Ngoba ngalesi sikhathi phela neziqiwi zazingabhiyiwe, izilwane zazizihambela kuyo yonke indawo, enzela nokuthi efike ekhaya esaphephile. Ilapho lo mfana aze ayitshela khona le ndoda ukuthi sengiyahamba noma ngibuyela ekhaya, ngiyakuyeka ngoba awufuni ukuhlukana nalamasaka akho. Wagcine lo mfana eyishiye kanjalo le ndoda lapho enkangala emgodini, yaze yafela khona kanye nazo izinsimbi zayo nemali yayo. Leyo mali yagcine yaphenduka imali yazo izipoki, njengoba le ndoda yayisiyisipoki sakuwo lo mgodi. Le ndaba yayichaza khona ukuthi kuze uzuze inkululeko yakho kunezinto okumele uzilahle. Lezo zinto usuke uzithanda kakhulu, kodwa
zisuke zikugqilaza futhi kusuke kungezona ezakho. Njengoba nawe le ndoda lezi insimbi kwakungezona ezakho, kwakungezabelungu benkampani eyayisebenzela, yaze yagcina ifele izinsimbi zabelungu. Le ndaba yayichaza yona phela inkululeko yaba abantu abamnyama ukuthi kuze beyizuze kwakumele beshiye zonke lezi zinto ababezinikezwe yibo abelungu. Njengoba nakuyo inganekwane yaseBhayibhelini kaJesu lapho ayitshela khona amaJuda ukuthi awathathe ukaKhesari anikeze uKhesari, ewatshela ukuthi hlukanani nemali. Nakulo lelizwe lasemzansi abaprofeti bakaNkulunkulu bafika basho njalo kubantu bathi ningayimukeli imali yabelungu ngoba iyona ezonigqilaza kakhulu, kanye nayo inkolo yababelungu abazofika nayo ningayimukeli, nayo incwadi yabo emlomo obomvu ningayimukeli. Manike nayimukela ilapho eniyokubhubha khona kuphela. Ngempela lokho kwakushiwo yibo okhokho nabo abaprofeti basemandulo kwenzeka. Njengoba nabo oJohn Langalibalele Dube babethi phela bazama ukuthi betholele abantu abamnyama inkululeko, kodwa behluleka njengoba uJohn Langalibalele wahamba wazofika khona e-America. Ethi phela ufunela abantu abamnyama inkululeko, kodwa abelungu bakhe ababemphethe be-American Board ababemenze waba sesikhundleni esikhulu sobubhishophu obukhulu bebandla le-American Board, bemxhasa nangazo izimali ukuthi aphinde akhande amanye amasonto, njengoba wagcina ekhande amasonto amabili eMkhomazi. Bamxwayisa kakhulu ngalokhu ayekwenza ukuthi wena kungani ulwela abantu abamnyama ubafunela umhlaba, ngoba phela ithina esibaphucile umhlaba usho ukuthi asithathe amalahle siwabuyisele eDandi. Ngeke ukubone lokho mfana usemncane. Hlukana nalento, uma ungahlukani nayo sizokuphuca lesi sikhundla sakho sabo ububhishophi obukhulu. Wasethembisa ukuthi uzonamathela esiphambanweni, qhubeka unamathele kulesi siphambano usithwala. Kwakuyiwona amasaka ezinsimbi ayethwelwe uyena uJohn Langalibalele Dube, waphoseka kuwo lo mgodi okugama lawo kwakuthiwa ibona ubuKristu. Njengoba wayengumngane omkhulu wakhe uShembe wayezama ngayo yonke indlela ukumbonisa, kodwa engafuni ukuhlukana nalesi siphambano esiwumthwalo azethwese wona ungewona owakhe. Kwaze kwaqabuka sona isibopho, uJohn Langalibalele wasala phansi emgodini wafela khona. Naye uPisley Isakaseme owangena esikhundleni sakhe wehluleka ngenxa yokuthi naye wayethwele sona isiphambano esasiwumthwalo wezinsimbi ongewona owakhe. Naye wehluleka ukubuyisa umhlaba wabantu abamnyama ngenxa yabo ukuthi inhlangano ababeyikhandile eyayisunguleke ngaphansi kwayo inhlangano yamadube esandlwana, i-African Natal National Constituent, i-ANNC. Inhlangano yamadube esandlwana, ukuze ube kule nhlangano kumele ube umKristu, bese uyaphelela uba yidube elinemisho ephelele. Nayo futhi inkosi uSolomoni yayithundwe yiso futhi isiphambano. Lokho phela kwakuyilo icebo lamaNgisi, njengoba ngesikhathi ebophe inkosi uDinizulu eSt Helena aba necebo elihle kakhulu ukuthi alethe amakhosikazi enkosi uDinizulu, ukuze phela inkosi uDinizulu izozala inkosi. Nangempela lelo cebo lasebenza ngoba isilo uSolomoni sazalelwa khona esiqhingini eSt Helena. Sathi siqala sibheka njena, sabhekela kulo futhi isonto, i-Anglican Church, bekanye naye umfowabo omncane uPrince Mshiyeni. AmaNgisi ayesikhanda isilo sisukela sisincane ukuthi sibe yinkosi ekhuliswe ngayo inkolo yobuKristu, ezothi uma isifika isiphumile lapha esiqhingini isiyobusa isizwe, ifike isibuse ngawo lo mqondo ofakwe ngamaNgisi kuyona. Yiko lokhu okwenza ukuthi kuze kuphele iminyaka eminingi kangaka kulokhu ushoba leli hlabathi, kulokhu kuthiwa phela kulwelwa umhlaba
owadliwa ngabamhlophe kodwa ungatholakali kusukela kuwo u-1912. Kusalwa yena uJohn Langalibalele Dube kodwa kaphumelelanga ngenxa yokuthi wayelwa ethwele isiphambano kuze kube namhlanje kasuwutholile. Kodwa ababa nenhlanhla iwona phela amaNdiya ngoba umholi wawo owayewamele uMahatma Gandhi wazisiza ngento eyodwa ukuthi yena athi ngeke ngithwale lesi siphambano ngoba angisona isilima. Waqhubeka nenkolo yakhe yobuHindu yokhokho bakhe okuyibona ababemnika amaqhinga namandla ukuthi alwele lesi sizwe sakubo samaNdiya esisaphumelele nanamhlanje, esinomhlaba, esinezitolo nawo wonke umcebo lapha emadolobheni. Naye uMahatma Gandhi wasizwa ukuthi ngesikhathi ese-England wafunda izifundo zezenkolo, i-theology, wafunda ngazo zonke izinkolo zomhlaba. Ilapho athola khona ukuthi inkolo yobuKristu inkolo yamaNgisi ayisebenzisa ukuthumba ngayo abantu. Ilapho uMahatma Gandhi wathi khona ngeke ngiyithathe kanti lento into eyasungulwa umcindezeli oyiRoma owayeyimbulali uConstantine kanye nazo izigebengu ezazibulala amaNazaretha oPawuli. Ngeke ngiyithathe ngoba akukho lapho yake yaphumelelisa khona umuntu wase-Afrika, kodwa kunalokho yayizobulala ama-Afrika kusukela ngaso isikhathi sikaPawuli kwaze kwafika isikhathi sikaConstantine. Base bezikhandela izithombe babezisusela emqondweni, bathi umsindisi kumele simkhonze simlandele. Beshe isithombe somuntu ongakaze abe khona esisuselwa emqondweni. Baphinde bathatha namaqhawe abo akhona eRome nase-Italy, bathatha izithombe zabo base bethi ibona abasindisi, njengasho isithombe sikaCaesar Borgia noma uCaesar Borgia okuyena owayezalwa uPope wakhona eRome. Nabo oPope laba babengekho ngalesi yasikhathi sabo oJesu, into eyasungulwa ngokuhamba kwesikhathi, isungulwa yiwo amaRoma. Bazithatha lezi zithombe zamaqhawe, mawuliqhawe kuthathwa isithombe sakho sekuthiwa wena umsindisi ukuJesu. Echaza khona phela ukuthi umsindisi ngoba njengoba ungumbulali kusesandleni sakho ukuthi umuntu uyambulala noma uyamsindisa. Yiko okwenza ukuthi lezi zithombe zoJesu zingefani. Izithombe zamaNtaliyane namaRoma ahlukahlukene. Namanje sisazithwele lezi insimbi eziyisiphambano, siphoseke phakathi kulomgodi wezimishini. Uma sizanywa ukukhishwa kulomgodi, asifuni ukusishiya lesi siphambano, kanti ukuze ubambe okunye kumele udedele okunye. Njengayo imfene mayidla umbila emasimini lapho usuke ufaka khona ekhwapheni, ngesikhathi sithi ikha omunye uwe lona okusekhwapheni. Hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengawo amajuba. Nishiye izinsimbi emgodini, nangu umphumuzi ezonikhipha emgodini. Liyaguqa kumkhelela msulwa amafutha omkhofu 20 emnesuka phakade. Amen.